Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyama. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwaBabu Dokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwaBabu Dokotela uzitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela Babu Wesizwe Babu Jabule umfana omuhle ofaka urebheli ubiza kakhulu. Yabiza le rebheli kufakela. Ungatshela abantu ukukhohlisa. Yabiza nje kakhulu ngayihluphi futhi ngicabanga. Babu Dokotela namhlanje sishutha siseThekwini sisebhilidini esebizwe Nedbank House building. Le bhilidi sikulona lisemgaqweni ethiwa corner of Queen Street no Albert Street. Ilapho ke sesakhona amavidiyo studio number 1 dark room. Namhlanje ngine-topic engiphathela yona ethi umcebo wesikhwama. Umcebo wesikhwama. Umcebo wesikhwama sobe sekudlalwa kakhulu ke ngabantu kuthiwa bafaka malini, bafaka o3000 bazothola o70000 izongena igcwala isikhwama. Abanye bayatravela bayatravela baye emazweni akude baye eSwaziland bathengiswe ama-travel bag noma bathiwa iphulment eSwazini. Mase kuthiwa kuzongena imali khona mase befine baphinde beqhuzuke. Engisho ukuthi lezi zinto lezi abantu abayifise but bayiqaphela ukuthi ubani lokwakhela yona, lento is legit, lento is doable, lento is possible. Umcebo wesikhwama. Umcebo wesikhwama ukhona, umcebo wesikhwama it's part of the magic esiyenzayo eminyangeni. Akuyona into efanayo kuzo indawo nendawo abantu benza ngokungefani. Mesizokwakhela lento kahle, sokwakhela lento kahle. Into ngifuna inanzi yembuzi. Angizwe ukuthi ngithini? Ngifuna umhlwehlwe wembuzi. Ungacaba ngenye into. Ngifuna ikhanda lembuzi. Ngifuna zonke lezo zinto lezo. Le mbuzi ngizoyikhamisisa mase ngiyifaka imali phakathi. Uyangizwa ukuthi mase ngiyigqiba, ngifuna ukuyigqiba ethuneni but ithuna kufuna kube lomlungu. Mase ngifaka iqanda lenkukhu la. Mase leqanda ufuna lifakwe nomuthi phakathi. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena? Umuthi ozifuna ufake phakathi lo muthi siubiza ukuthi umvuko. Umoyo. Umnyukulumbe lo uphatha amashangana. Mase kuzoba umuthi ekuthiwa isipoko. Lo mithi ke yo4 siyayithatha ke siyifake leqandeni phakathi. Mase ngesikhathi seligqibile ikhanda leli mase sifake naleqanda mase siyakhuluma ke manje ukuthi sisiphethe njalo lesikhwama, hayi ukuthi sisiphethe lesikhwama. Sesiyakhuluma ukuthi njengamanje sesenza umsebenzi ukuthi nokuthi. Uma siqeda lapho sesithi wena kusukela manje hamba usithengele ingidi, hamba usithengele ushukela omhlophe, uAlshon hamba usithengele isinkwa strictly esi-brown. Uma usubuya nalezi zinto lezo sengiyakuthatha ke manje ngikusa esihlahleni ekuthiwa umgano. Mengifika lapha emganeni ngizokucelela ukuthi nanga umntwana ulambile. Siyacela ukuthi namhlanje nasi isikhwama usiphethe, sicela isikhwama nesifaka imali. Kodwa siyacela ke thongeni lakubo kama wakhe nelakubo ukuthi einganeni zakhe angabi khona ingane yomhlabelo. Leyo nto kufuna ishiwo inyanga. Ngoba imingayishongo inyanga leyo nto sizoblast isikhwama kodwa kuzohanjwa ekhaya bazoshona abantwana bakho because we have done wrong. Kade uthi uzama ukuzicebisa isikhwama ke semali ke lapho ke bese sesikwakhele lento ke sizokuphahlela ke lapha sikuphahle usuyabuya ke manje usuza ke kuBabu Dokotela Babu Wesizwe Babu Jabule umfana omhlophe ekhehlo kunento ekufuna ngiyifake emzimbeni kwena. Kunento ekufuna ngiyifake emzimbeni kwena. Lento mengiyifaka ngiqala ngithatha amafutha ujulu einyosi ekuthiwa imbongi. Ngihlikihle yonke indawo emzimbeni wena ngihlikihle. Bese ngiqeda ukuhlikihla bese ngifaka ingcabo. Sengiyakufaka ke lo muthi. Ima ke lalela ke uyeke lento ecabanga. Uyawubona lo muthi engithe siufake eqandeni lenkukhu. Kade siligqiba. Yilo muthi futhi esikugcaba ngawo bese sesikugcaba. Umuthi ofanayo. Yilo muthi
osuku uzocatshwa mase siyifakile lento emzimbeni lento kwena iyacharger imisi-charger umsebenzi lona bese siyakutshela ukuthi nasi-ke isikhwama khona ngesikusho-ke la thatha lesikhwama lesi faka imali laphakathi hamba-ke manje wenza ukuthi lento ozoyenza la kufuze ukuthi kusekuseni kunemali engaka lesikhwameni fuze ukuthi ngakusasa futhi kuse kunemali engaka fuze ukuthi ngakusasa futhi kunemali engaka lo msebenzi-ke umsebenzi lona osuke uwublaster ngesikhwama wona-ke emsebenzi kodwa-ke engisho ukuthi lezi zinto wena othi zizokwenzeka efonini azenzeki efonini azenzeke efonini wena njengoba ufuna sikwenze lento kodwa uthi imbuzi asingayibulali akuzukwenzeka ukuthi siyenze lento kodwa imbuzi engafuna sibe naye imbuzi ngoba uma singayibulalanga imbuzi uthi ngidla into ezimnandi uma singayibulalanga imbuzi aya ngisho lutho mkhulu awuyofona ufonile engalithatha ucingo uyofona ufonile ngoba even uma singcwabisana ngcono ungasakukhokhela awukwazi ukuthi ngaba nengozi yemoto kulimala ngazakho zothi uyishona kuma amabhokisi awu2 egcekeni endlini ngoba wena athi uthatha isikhwama semali kini futhi kushaya kumuntu ekhaba uma wakho kushaya kumuntu bonke baphela abantu abayihlobo zakho ngoba wena uthatha isikhwama semali funa siyihlabe ke imbuzi ithatha yonke leyonto ithatha yonke leyonto nokuthi mase siyithatha ikhanda lize kumina wena uhambe nenanzi ikhanda lisala kumina wena uhamba nenanzi le nanzi iyona futhi ezokwazi ukuthi ithambise yonke lento wena ubucanga ukuthi izokwenzeka ingabe senzeka ngoba suke sesikwazi ukuyibamba lento ingenzeka imbuzi seyihlabile yebo salukwazi umhlwehlo wembuzi ngiyawufuna lo yamhlwehlo wembuzi kunesigubhu engizokunika sona efuze sigqoke simbathe uma ngisikhipha lesigubhu ngiyasifihla uma ngisikhipha lesigubhu siphuma sinomhlwehlo ngaphandle umhlwehlo abantu asuke beyosebenza mase kufuna ngisikhiphe lesigubhu mase ngiyakunika ke ngithamba kwenzeke lento ke ekhaya ke kusukela namhlanje wena usuyoceba usuyozufa ngoba usutshengisiwe umuntu ucetshiswa kanjani lapho ke sikhuluma ngani ngomcebo wesikhwama leso sikhwama ke su150,000 rand uma nje sisakhe kahle su150,000 rand kuyahluka ke kokunyeke omunye uthi umethe bayaphakama umuntu uyasifuna isikhwama bese kuvela isimo somuntu kwa abantu ababekholwa nabo abathi abafuna ukusala ngaphandle bathi imbuzi abayifuni sisidinga ke imbuzi sidinga isihlaphu akubo bonke abantu ekudingeka imbuzi nesihlaphu esihlaphini sizokhipha ulimi esihlaphini yangizothi ngithini wena bese sikhipha inhliziyo esihlaphini labantu ko ohamba nabo bakini ababekholwa sebezothamba ke nabo ke sebezohlangana nalabo abamabhinqa ke ababesetshenziswa ngeimbuzi ngoba ngenzela ukuthi kunabanye ngifike ngibahlabisa isihlaphu nembuzi kodwa manje ku YouTube ngithi nembuzi kuphela usethi uMya Babu Dokotela mina wangihlabisa isihlaphu nembuzi nje kuphela uMya Babu Dokotela mina wangihlabisa imbuzi kuphela ngihlabisa isihlaphu no kuyena labantu ohamba nabo kuyena labantu ohamba nabo ukuthi bathini and then umbuzo ukuthi Babu Dokotela akuzohamba hani le muntu ugcina ngiye emanzini kokwenza emanzini no emanzini mina ngibona kusuka la ukuthi kunabantu bakini abalinde emanzini abafuna ukupha umsebenzi mebekhona siqala ngabo futhi mebekhona siqala ngabo lana ke umcebo kwabantu abathi bafuna umsebenzi wesikhwama usuke u150,000 rand Babu Dokotela Babu Wesikhwama bawujabulele le nto uyayibhukhela awufiki umi ngenyawo le nto uyayibhukhela mase sesiyakwenzela kahle yonke into ke siyabonga kakhulu Babu Dokotela mfana omuhle nje khihle nokusethobeka Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokho ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 0636898922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel